Kuthiwa umkhwanazi inyanga yasemtubatuba yavuka ngo-1 ebusuku iya emzini kaKing Bhakanzama ke iyocela ke uxolo. UBhaka ke uthatha uyasibeka ke ekutheni ke kwenzakalani ke ngesikhathi ke umkhwanazi ke ezefinyelela kuyena ke ezoxolisa ke ebusuku kanje. Awuyizole ke nanto ke udaba ogcwele ke khona la kwisiqiniseko ke SA Media. Ingakho ke namhlanje ngizotshela abantu ukuthi cha ngenza ulive la ngathinta leya nyanga leya kaMkhwanazi ngithukuthele kakhulu. Uyabonga ngoba akekho umuntu onelungelo lokuphatha ngeze igama lami noma igama lika Makhandakhanda oil noma igama likaNkulunkulu noma igama nje lomuntu okholelwa akekho nalelo lungelo. Imehluko yonke into ngesikhathi sayo. Ngasho ngaze ngasho futhi ngathi ngiyibeka 3 days. U3 days 1 ngasho ngathi ku3 days kuzomela ixolise. Hayi ukuthi lapho kwancengwa, bangancengwa lapho. Kanti lo 3 days kuzomela ixolise. Ngani ngento eyayikhulumile. Ngobani? Ngoba mina ngiyasondela. Yaba njalo inkulumo yami. Ngasho futhi ngathi kubantu ngizobuyela kubona, ngizobazisa. Okusho ukuthi ku3 days ngubeke ngoba uma ngabe umuntu wamandla, umuntu wepower, awuthathi izinto engathi ubuvela usicuphile isimo. Yonke into uyinika isikhathi ukuze umnike ultimatum umuntu ukuze ayihlulekele yena ukuze mawuso strike bangasha abantu abakuthandayo bethi kodwa hawu bungasamniki ngisho nethuba. Ngenhlanhla mangubeka u3 days lo wangasahleko ngasanani kuona ngangithe kufuneka fona axolise aphinde futhi enze ulive awahoxisa amagama ayekade wakhulumile umkhwanazi. Ngenhlanhla akuphelanga ngisho nosuku futhi ngenhlanhla akusanga ngisho ukusa. Ngishokusa wafika kumkhwanazi la. Wafika uDablukusa futhi wangayisebenzisa leyo kufona imethod ngokwabona ukuthi kwayileyo ngazi ukuthi ngeke ibe nesiqa indlela asebone ngayo ukuthi ngubani ufuna kube nesiqa akahamba ubusuku wasuka ngabo 1:30 mangapho 6 because ngabona isikhathi afika ngaso la ngabo 4 to 5 ekseni. Yabo so uma ngabe sefikile ngithi ngicaze lento wangena sayohlala ngaphansi esigodlweni. Yabo mina ngaqhubeka ngayo consult ngangena ngaphansi kune underground yami lapha ya. Ngangena ehleli lapha esigodlweni lapha kwe reception la nimbone ehleli khona mina ngayongena ngaphansi ngaconsult kwipower. Still ipower. Wathi why no imimoya already see all over. Kusetshezwa lento ngabuya futhi ngamtshela ngathi ndoda kuyaliwa manje. Yaliwa manje. Wathi haya ngibe king. King mina la kuwena ngizoxolisa. Amazi kaMkhwanazi lawo. Utshela mina ngizoxolisa. Njengoba ngizoxolisa nje usuka namhlanje uzobona ngumuntu oshintshile because sengiyakubona ukuthi ubani. Amazi wakhe la weza kumina mase. Sengiyakubona ukuthi ubani. Ngenhlanhla khona ama rules esinawo thina abantu bakamoya. Awulwi nomuntu ongalwi. Not even umuntu awulwi nento engabe ngisho ungabona inyoka idlula phambi komnyango wakhe yoshona ngale kuthiwe emazulwini mayingalwi iyeke mhlawumbe yofuna amanzi. Ngisho ungabona umuntu ekhombisa ukukuthanda nokukuhlonipha uma engalwi awulwi nomuntu ongalwi ngoba beke walwa nomuntu ukhombisa ukuthi yena kalwi wena uzolwa ngenkani ngoba uzama ukuimpressa abantu esebekuhlohlile noma nani lapho uNkulunkulu uzokubona njengomuntu ongakhathalela abantu. So uthe umkhwanazi bekhombisa ukuthi akalwi ndiwadela konke wazofika. Sase siyaxoxa ke uma ngabe sixoxa ngabe nami sengimnika ke izingqinamba zeyivumelwano ekumele ayifeze ukukhombisa uxolo lakho ukuthi olweqiniso. Ngeke ngilongiveza la kusavumelana ngani. So lezo vumelwano ke esavumelana ngazo akakayifezi zonke kodwa kukhona umncane akwenzile ukukhombisa ukuthi uyafuna ukuyifeza. Akayifezi zonke naye futhi uyazi lekho ayifezi zonke kodwa egameni lokuthi ukwazile ukufika
kwakhona omncane kuyivumelane akwenzayo kukhombisa ukuthi nalokhu angakufisa uzokufeza okusho ukuthi ngizokwenzani mina ngizoma okwamanje ngoba kalwi nami ngizoma